Namhlanje sibhizi siyapheka ekitchen. Siphekela ukuthi bonke abantu bomndeni siqoqane oma abafowethu izingane sizodla lokhu ade sikwenza izolo ukuliladi. We mamkhanyela usekuzophakwa phela. Oh, insizwa zakhona ngeke lokho kusemsama ngiyacatha ubabame lo kufanele ehlukanise inkukhu namadombolo esho ukuthi lokhu komama. Siyalibonga usuku sibonga umdwayi ukuthi aza sihlanganise usuku lwakhe lube impumelelo. Unokhamba nokudla kwesiZulu namabhiya nogwayi ngoba umkhulu into abeyithanda vele lezo umkhulu. Yebo. Udrink nje lo subekile senzela nabanye abangaphuzi baphuze wona udrink abazobe bephelezela yena umkhulu. Wena sisi nje wena wangixosha emcimbini wakho lolu hlangothi lamadoda silo lelu nina mhlatheni unontshela konke engafundiswa lolu hlangothi akuhlali nina ngisho wethu vingagara uhlala lapho emva kwakho lalela ngiyasiza ngawe uhlangothi lamadoda indoda Sozwa ngami mdwayito. Ngizwa ngami mina. Mina mdwayi phela awusiyubaba wena umcimbi wakho. Awusiyubaba. Mana ke mfowethu mana ncane. Hayi inhlonipha ngiyiboni mina ayikho nami ngakho ngathi ngoba phela akusho ukuthi wena mawumdala kumele uhlonishwe. Wena umdala kumele uhloniphe omncane ahloniphe omdala. So umuntu mayengahloniphi naye yena expect ukuhlonipha. Ayi mina leyo ngivele ngingayizwa ngivele ngithi azilime ziyetsheni. Angidayiseni bekufuna nikhiphe yonke lento yipingane. Yenze ngathi niyazi kana. Yebo mkhulu. Akazi ushuda noma ugayela kanje. Uyafuna umkhathi. Uyakwazi ukuthatha. Wena azikubona ngaba lo indaba umsebenzi wokuchaza. Yini umsebenzi wokuchaza? Ukufika abantu Fana nalo na yazi konina ngani kampani Ngiyabuya umfowethu kunenhlamba ayikhipha egcekeni eziningi engazazi ukuthi lezi inhlamba ziqhamuka phi egcekeni ngoba abazali bethu abasikhulisanga ngenhlamba. Baba Ozapha Mntu khona into esayenza kancane. Angithi ngiyayifaka vele mina ngihlale ngiyifaka ungibiza Safuna ukukhuluma nanangu ulokhozi. Yini ukwazi ukungibiza kwezinye izinto awungibizi ngikubizelani ngikubiza yini ngikhondisa ngikubizelani ngiyenza nobani ngikubizeleni mina ngithatha ungazi ukuthi wena uhleba ngami kubafowethu uba ngihleba ukuthini ngawe mhlawumbe ukuthi unjani bangabe wena ngihleba ngawe mhlawumbe yini nje wena ukuthi unjani umdala kunalezi ingane manje ngahleba ngawe ini seliba ngumsengi cabanga ukuthi khona izinto ufuna ukuthi beyikhulume bodwa bengikhiphe mina ngingeniswa ukuthi nami ngicabanga ukuthi ngiyadeserve ukufuna ngizwe ukuthi bakhuluma ngani ngoba ingane zakwethu ezaloma
Cha ngibiza wena la ngifuna ukukhuluma nawe ngibona umuntu uyaqhamuka uzwa ngekumemeza la. Ingqondo senangakhula iminyaka khula ingqondo. Nami mhlawumbe. Kade ngakhona. No phela mase Nanga umuntu ofika nomsindo. Ngibiza wena mina nanga umuntu ofika nomsindo. Qala ukukhuluma. Mina bengifuna ukukhuluma nawe. Umntu ngihlale ngikhuluma naye ngihlala la. Umntu webonga. Asihloniphane la ekhaya. Asazane sizala ubaba oyedwa. Special thina sizala umama oyedwa. Iyangithusa lento enenzayo madoda. Okay, lokho cha khohlwa mana bo yeka amaphilisi akhe fanele ezazi noma ungaphuzile ezazi akakhulanga ngamaphilisi ukhule naye umdume lapha phela manje lokusimbengcezela manje ukuthi imdala kunabo mina kumele nihloniphane madoda maka ngokuthi ngifuna kwakhekelela igceke nihloniphane nasana ngandaba mina uzowodwa nje awukhuleka nje ngizokwazi ungisiza ngani ngikwazi ubhuti wakhe athi ungisiza ngani ubhuti wami ngifika ubhuti wami kodwa manje muthi ukuqhambisa lokho akube la manje neminyaka akube la emqondweni madoda inkulumo anifundisa wena ubhuti wemadoda akukho ozokwenza sazokunciphisela akukho ozokwenza inhliziyo yami moyo yakhuphuka mina ngifuna umuntu akhulumele eduze kwami angikhombe futhi ngomuntu lungisa indaba yakho into nayo nje wena emhlabeni unengane eyodwa vo noma wena mangathiwa mdungu ngoba uqhaphaza nje usiqhaphaza kanje mangathi uma uyacima nje uthi cimi ungayini ngoba unengane le ezokushaya izokushaya ingane yakho mina ngeke mdungu ngise ngikwenzele lutho ungangihloniphi khohlwa ungangazi ukuthi ngini khohlwa ngisho ukhali ngiyezwa mangangihloniphi hayibo limaza ngizokulimaza mntu wadlalele nje ukuthi uyangiqhaphaza ngoba angiqhaphula umntu wenzani wisikora umntu obethi uyashawa nje ekhaya sigcina simshaya uyu umntu onomlomo kakhulu ubheka izinto zabanye abantu umntu akafuni umntu wenza okwakhe ubheka izinto zabanye abantu akafuni umntu wenza okwakhe kodwa uthi uyindoda hayi webonga inkinga le cha bo wemntu mana bonga mana babantu abangazwani ngabona bebobabili ngibone ngazi ukuthi mase behlangana ngokuthi beshaye mina bahlangana ngokuthi bakhanda ukuthi bezwane ngami ngoba bazwani nje manje meke fuseke wena sibuze fuseke hamba naku impilo yakho mana mntu wena bonga amandla ningathandi wasebenzisa egcekeni Ozala. Sabe. Belele. Mama lekho. Bayabona nje mfowethu ubonga ngasho yena ngokwakhe uyibona ngathi umuntu oright isuwe nje sakwethu engisaziyo nje mina khuluma mfowethu besibizene sengidlule ngicasula inanga umfowenu uyazi ukuthi umuntu ngoba ephethe ogolokho nje ngilamule ngithela ngogolokho khuluma mfowethu ngicane mina kunawo kodwa kunezinto ozenzayo hawu unganaki impilo yami ngiyahamba nginethi ngoba nami angikunaki impilo yakho nethekwini ngithi uba ngananeza kozi makoti khuluma ukuthenga makoti uba wakwangibona lokungazali ubaba nomama mina akaze ngimthenga umahosha wakwangibona mina izithombe zakho uba ngizokuveza ngenzani kuphi ungathi mayigilela imkhuba wena nomuzi wabantu wena ukuthi uyathanda ukuhambelalela abantu mina mawufuna ukuzwa ngami wobusa mina ngqo lokungazali ubaba noma ngingafa ngishufufa akaze ngithenge mina leyo nto leyo mina intombazana nje ingquthu akaze ngithenge ingquthu wentombazana khohla mfowethu bambe ishivi lonke nosiyacela bobabili abazi ukuthi bakuphi bahambe shwi uyoza kuthiwa babonakale ngapha eThekwini ufonelwa abantu ngibona abafweni lapha eThekwini akwazi ukuhamba la ekhaya 3 days unomakoti uba ungazi ukuthi ukaba lo makoti owakho uhlangana laphi naye uhambeleni ngoba mayisengumntu zamana abantu benu nicontrol ngisho ungahamba nawe kwamhlaba uyalengana ngisho unyaka wonke awuhlangana hey khohlwa phuma awukabi no uyabona ungena kumakoti awukabi nomakoti ozamakoti bese ukhuluma ngamakoti samo kwakho nawe mfowethu papayi hayi uyakhakamela uba
uba uhlangana phi nalokho wangishelela ngangishelela uba ngangilotsholelwa uwena wanini kubabe ithuba nahluleke ethi zamana beni kwathi uthi nini nidlo mahosha inini nidlo mahosha inini nidlo mahosha uyabona ngoba ningenabafazi nje nilibe lo mahosha angithengi ngomahosha mina uyothenga ngomahosha ugula nje unje isukela lapho komahosha laba abathengayo labo indlela ekwenzeka ngayo lapha ekhaya angithanda ngisathanda sengcamele ngisho ukufa nokufa ngiyemtshelo ade ngihlale naye phansi ade lokho ethi bekesela mina nangu umfazi endlini uyazi umfazi engilala naye ukuthi angumuhle mahosha yabona mase isikhathi mawufuna ukuba umfazi wami kangasi hayi angikhulu lalela mawungena uba ibhanda uvela phathwe ibhande nje kumele uyochecka eclinic abone ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe kuyaphileka manje bengathi usoshentshele ngiyabonga sakwanele bye sengeright ngawo mfowethu hayi hamba kodadweni labo okhuluma nabo hayi oba ubani uhlanganaphi hamba nawe hey hamba beni somfana bangihlukumeza bembaseka kodwa ngiyabekezela noma benza noma yini abangithandi ubaba kuphela ngithanda Sambona mfethu. Njani sisi? Saphila. Baba ngiyajabula ukubona dokotela. Angithi angijoli impela ngizonibona. Wanehlahla ke nami ngifica khona la kwakhanya. Ngiyathokoza impela ngoba ngifisa impela ukuthi ngifice nendawonye. Ngoba bengithi mangakuficanga mhlambe eduzane besokhuphuka impela ngiyokulanda ngoba benginedinga nababili. Ngibe nani nababili ngoba kunodaba lapha engifisa ukuthi bengiluzwe kunini ukuthi ngabe mhlambe niyalwazi yini nina njengosisi bethu abadala. Ngiyafika lapha kubona ngokwazi ukuthi ngifuna impendulo lezi ngifunayo mina ngetayitshela ukuthi kwenzakalani. Ahlala phe kodaba mfethu. Engifisa ukuzwa kunini ukuthi ngabe niyakwazi yini ukuthi unqobani useshintshe itayitela lo muzi kamkhulu wabiza yena. Indaba itayitela uDeza kahlangene nayo akazi lutho ngendaba yasekhaya. Hayi kusha ke mangikwazi lokho. Mina ke sengiyakwazi ukuthi unqobani useshintshe itayitela. Ukutshela ubani wena ngizwe ngobani? Angeke ngikwazi ukuthi nginitshele ukuthi ngizwe ngobani. Unezathu ezithile ukuthi waya ashintsha lelo tayitela. Oma bona usuke wakhuluma nabo ngoba khuluma ma angakakhulumi nabo. Oh kahle kahle thina la siyahleba. Asihlebi. Oh. La. Sizama khona ukuthi silungise izinto ekufanele ngabe ziyalungiswa ngendlela efanele ilungise ngayo. Hayi ukuthi umuzi siubhidlise ngoba uma sizokwenza ke itayitela ubona ukuthi kuyawubhidliza umuzi. Kuyawubhidliza ngoba kunembuzo kwabanye ukuthi okay umuzi usubiza unqobani. Ngiyabona ukuthi banokuthatha iside ukuthi mina ngidlala ngomfowabo uma ngikhuluma ngalendlela engikhuluma ngayo ababoni bona uburongi bezinto zekhaya ezenzakalayo nezonakalayo. Bona ma ukuthi kuthinta umfowabo mayenzile umfowabo babona ku right makwenziwa yena. Kodwa siyacabanga ukuthi nonqo aza ashintshele kwakunezizathu esithile. Emva kokushona kababa kube nomcimbi. Umshado kaMabonga. Kwashona ubaba omncane. Lezo zinto uyahamba uyibikela enkosini. Uyakwazi futhi ena ukuthi ena bengakwenzeli umcimbi ungavuni uma ungathelile. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ungo wakushintsha ngalokho ukuthi mhlawumbe ena
ashintshe itayitela libizena ngoba kwakuthiwa kuthelene wayengasekho ubaba ngaleso sikhathi. Phela yabona ukuba ubaba washona emakhela uma umuzi ngabe umdwayo ongekaze aphule. Hayi ngathi uzosifundisa okuningi des thina sikhule ungekho ekhaya ebese ixoxa ubaba besihlala sixoxa naye ngakho. Abanye yebo bayakwenza abanye. Usukungekho des. Akungiphathi kahle lokho. Yebo ngiyazi ukuthi ngangingekho. Kodwa mase ngikhona ngibona ubuwrong nginayo right ukuthi ngikhulume angathathi yena ngokuthi angikhulanga nabo loyamuzi loyana akekho umuntu onayo lela yikhaya lethu sonke yebo umama umuntu okho angayi umama ugahle athi umama mkhulu sawugogo asosiyo umama ekhaya sawugogo ngisho ngabe ubizo ubize ngisho antomdala antwethu ngofika kutshele ekhaya mina nje umuntu engimaziyo omncane lapha ekhaya kuliphi ikhaya Dev ngoba akawakhanga vele owabo bobabili noma wayengawakha futhi kwakuzoba mayiseba yini usebenele uyini ke ekhaya ngoba yena athunjana lasekhaya uyena athunjana ngababa kwamashanga mawusithemba uyahlukanisa akusikho kakhe akulula futhi ukuthi ngoba ethi uDezi uzowudayisa umuzi ngeke awudayisa unqobani umuzi ngewona wakhe umuntu udayisa into yakhe Senze nje kwashona ubaba egcekeni ekhaya ngathi inkinga yiningi yebo ubaba yena abashiya abantu athi abacontrol ekhaya ngeke ngisho ukuthi bahluleka inkinga ukuthi abantu engathini nabo babantu asebancane akekho kahle kahle umuntu omdala ngoba umuntu omdala uyena okhona njengamanje uma ubaba izinto akazenzanga ngokufana esithembeni sakhe indle yakhe uma ekhaya ize yakhiwa egcineni kunazo zonke labo mama abakhona abasha Anjabelo madoda kwenza njani mfowethu kwale wandlamo umfowethu ongilamayo ngamshela ingcanca emhlanje ngifuna ukukhuluma naye ke sibonisane ngoba inhlalo yami naye ayinhle kahle hlehle ekhaya cha ngicela nje mfowethu hayi kabi ngoba ngicela ukuthi ke sixoxe nje sibonisane ngoba sila kuleli gceke khona izinto mfowethu eyiqhamuke uyikhuluma mawuphosile ezihlale kumina esingiphathe kabi uthi ezinye zazo mangikubuza ngakusasa uthi awusakhumbula lokho zingiphathe kabi lezo zinto ngibuye futhi ngize kuwe ngokumfowethu ngicabanga ukuthi mina mayengikhuza kufuna ngoba kuthiwa indlela ifuna waba phambili kufuna ngibuke kuyo ukuthi yena mayengikhuza ukuthi angibiyeke mina yena uyaphuza kodwa uyangixaka nje mina yabona nje angikwazi nalo ngiyaqala namhlanje ukuthi ukukuza ukuthi uyakwazi ukuhlalisana phansi mina ngeke ngikhulume nani mawuthi ucabanga noma sisuke sidakwe sonke kwezinye isikhathi ngisho nje ubaba uyabuza nje lokwenziwa yini ukuthi sithi mhlambe mana mfowethu masikhuluma angakuzina uqhubeka mhlambe sikhuluma ngomlomo kuze kufike la wena usugcina khona usungishaya khona kusuke kwenziwa yini kusuke sekwenza njani usukadla manje ungena uzuphathe ngisho ingane zami uzuphathe ngisho umkami mdu awuhlangani mhlawumbe umkami awuhlangani nokuthi ingane zami ngikhulisa kanjani hayi wena wedwa futhi ngiyacela nje dlama ukuthi bonke uzama ukushintsha ukwenza lokho ebengicela la nawuthi ke ngiveze kancane nami inkinga yami
uyabona nje bonke abafowethu mina ngikhuluma ngomlomo mina akekho umuntu engangakhuluma naye umfowethu ngangafisa ukumbeka isandla noma ngamphakamisela isandla kodwa mina every time abafowethu kodwa kuya nangenkuluma nani bafowethu abancane ngikhona awusukelwa nami ngikhuze wawusukelwa ngendlela osugibela ngayo sokuma wami ngalesikhathi usungibeka isandla mina ngisuke ngingasibeka kubani mawuthi ngisukelwa ngoba mina yini ukuthi mangikhuluma mina ngazi ukuthi mntaba masuyizwa into engikhuluma ukuthi iyakushaya noma mhlawumbe iyakusinda bese uyangishaya ngathi babuye bengikhohle kahle kahle ukuthi nami ngumfowabo kahle kahle ngendlela ababuye benze ngayo kimi ake sixoxa uthandwa apha mfowethu ukhona la usuthanda ukuthi phela uyambuza umfowenu mangabe unomfowenu ngoba phela fanele nami mangithola amandla ngizama ukuthi ngimlekelele umfowethu mangabe kukhona la silekelelane nangomqondo esondela umuntu eduze ngoba manje kuyonakala phela manje uyabona nje vethi ngingaphendula athi man athi ngitshela ngingaphendula ngalo nje yabona engalishiwa nalo baba ngoba nje abanamandla ukuthi enenzele nini mina washo ukuthi wanika nonke ubaba Mduli wasinika wanika ubaba wanika wena wanika lale asimana mana ngosikhona umphakathi wanika ubaba wathi vezana abantu benu ngihlale nobantu basebenzi mina la ekhaya ngingakafuthi man awukwazi lokho yabona ngcono khona abantu abangayifakaza awukwazi manje babili wenginika liphi ithuba lentombazane yahamba ngesandla sakhe ngesizathu sokuthi akanayo empatho yokuphatha umuntu wesifazane yathatha ikhwama ingane yabuyela kubo kwaphela kanjalo ngaye ayixoshwanga intombazane kwaba uye owaba nesandla ukuthi le ntombi akhala ngayo umuntu ihamba mina kulotshola kwamavundla la ekhaya waloboleka ungamphathi ngane abantu 7 years umkami ungamfaki ngithi mina kodwa ngitshela into eyenzeka ngimfaki ngitshela into eyenzeka ungamphathi nje ngisho umphatha la mina ngizokhuluma nawe lekwenzeka khuluma yona lezo yena ufika kahlala ngene endabeni zenu ungamphathi nje umphatha nje usuke wathinta le ndaba ukuthi wasinike ithuba mina ithuba ngacela nje ngoba ngeke sizwane mina nje ukuthi veleke kunale amashela ngengedwa lento ke vele ngiqoma ngengedwa ngamveza kubaba ngengedwa nala ekhaya ngengedwa ubaba wanika ithuba wathi vezana benu kwadla ukuthi ngathi noma nisabukweshela intombi ezengakho asiyeke le nto ngaze ngayihambisela mina ibizaba ngisebenza emgwaqweni ngithwala kanzima ngihlala nayo la ekhona wakaze shawe ngisho na uthashe umncane lungeleke zamake zabalaza njengendoda ke nawe ubaba uphuma manje into engiyibuka mina ukuthi yena wenze la enina ngoba niyamakhosana ufuna ngisho asazi ke ngoba mina ngihlalile nengane yabantu la umdulalela yabo ukuthi unkosana wena yini manginkosana mina wathi ngikhohlwa wathi ubaba life ngoba ethu uyikhohlwa nje kusinhlamba wayetshelwa umzali wakhe ukuthi uyikhohlwa nami angilazi lelo gama ukuthi ikhohlwa yini ngezwe ngayo umduka kade exoxa nobaba engixoxela ukuthi ubaba kade emtshela ukuthi uyikhohlwa angazi nami ukuthi ikhohlwa yini uyena wazi ngibonge nje ukuxoxa nawe ube right ngibongele nje ngibongela uThayi angezwa ngiyanibongela mina nina abanenhlahla nje nathi ngathi sekodwa uzwile vele